Sector option number one Bentley. Uva lo mzimba unganginiki excuse ngiyakhila negoma my head are confused. Ukukhahlela nomzimba soluzi nesitaka sedala umdali ngephuzi. Khala amavidiyo masithuke sithandaza. Bomile umdali mesikade nyakaza. Scruva nehata so chafi badlaza kulana masango option ubisiwe. Nyakaza kamnani ngikhiphe nefihliwe. Intelikazi asambi kupholiwe. Mangena ngestyle ngishiye ngisikhohliwe. Kumnandi ngiyahlela ngempela sibondiwe. Nyakaza nosisile emqondo evuthiwe. Ngizazuma umama sengizomenza umkhamadi. Behafilo bolo ngekeshe dulazi esidonga nyakaza nekhisi bonus. Bangele